Yebo manje. Yabo nje ngibonga ukuthi nithembekile nafika cause abantu bebezothi iscam. Asithi nasisi yona. Sona iscam. Yebo. Batshela ukuthi cha. Lapha engibabone khona. Yeah. Right. Yeah. Awu ngiyabonga. Injalo manje. Ngiyabonga ingane ngiyabonga kakhulu ngiyambonga uJehova ngiyabona. Siyaphila baba. Angithembi ukuthi lento engibizisosele yona le iyobuyisa right. Niphilani? Ngenzela please. Yenze. Uthe ubuhlani ntshethe ubuhle utheni? Yenzakale. Unenzela ukudla noma? Hawa. Thina vele sifisi. Ngifundisa ngendlaki lapha. Ekuphi indlaki? Angabaleka abanye abaphile ngapha. Angabaleka? Oh. Ukhona manje? Yeah. Hayi ke ngasinantambo sikhohle intambo besithi siyothenga ngele nganantambo. Hayi ngeke abe nankinga. Angebe nenkinga. Uzoba right. Sihle. Sihle. Okay. Kusubani. I told you that Jorge. Brother. Imina mfowethu. Mfowethu. Imina. Umandla mfowethu. Hlala ngale enzansi. Woza mfowethu mntomnethe. Esitelela futhi omdala manje. Mayenzi kanjalo uthi yami sibambene kanje. Sibambene mina nawe phela. Ngiyazixhanela futhi omdala. Woza futhi. Mfowethu ngiyakuxwela mfowethu. Why mfowethu? Ngiyakuxwela mfowethu manje usuphekile mfowethu. Usubeka ubusuku mfowethu ngiyacela mfowethu. Uyeza? Uyeza futhi omdala. Asikazuzwa ngalomuntu lo asivule indaba. Yebhuti asikazokusala osibhizi sikubiza kaningi yini? Wenzeni wena? Wenzeni eBhayibhelini? iQuran land. Quran land. Kesibona. Quran land. Wenzeni kizona? Kuphi? Wenzeni? Kuphi? Ngala manzi la. Ntshontshe ngenzeni. Woza ngapha. Ntshontshe ngenzeni. Woza ngonje uthi utshontshe ndoda. Yini ke lo? Abangeni wena? Bafethi. Wenzeni wena? Ngenzeni kuphi? Hey, woza. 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 Ungibukise nezwe ngane yami ngizamile ukukuthanda wangihlula. Sengiyokunikeza ke abanye ukuthi ngeke bangilolekele wena. Uthuka abantu abadala wenza yonke. Awubaza. Ucala phansi. Awubaza abantu sihle. Ngikhathele abangikhulumisi abantu lagcikeni ngenxa yakho. Uhambe zolo lokade yothuka induna. Iphi induna? Izolo. Ngalela ngumthuke ngalo. Sihle ngithuke ngathini induna mina. Ngithuke ngathini induna mina. Egcekeni nganzani induna mina. akabaza abantu abadala. Ngithuke ngathini induna mina. Angazi. Ngumthethisi ngathi. Angazi ukuthi uthuke wathini. Lalela ukuthi ukhuluma athini. Lalela. Njengamanje sihle ngiyokulanda ngonyaka ozayo ngane yami angikulahli ngiyakuthanda. Ngicela ukutshela baba ngiyafunda ngisulumane mina. Ubhema yini? Mina bengabhemi 6 months. Ubhema yini? Mina esikoleni kade ngilela isilela ugwayi esikoleni amasulumane ngona avuma ugwayi igwayi ligcwele ngale. Angesi? Igwayi leli ligcwele ngalo leli gwayi ulola kanjani igwayi? Uma uthatha ugwayi wakhe ozohamba nawo. Mana utshele baba yeso ngahamba 6 years ngifunda baba yeso. Ufunda yini? La ipha ngimfi mechanical.
Yeah. ngifunda nginamakhura nawo 3 ngawale esikoleni nezwa mkhulu Manje wenza ini? mana ngitshela ngicela mangichazele mkhulu ngathatha 17 points esikoleni now lo yabo uthi ngiyisulumani yabo na yabo nganginensumpa nayo insumpa la yemduni yezwa malungu ngangishadile mina yezwa uthi ngimele ukushada mina yabo manje. bahambile bonke abakushe bafika la ekhaya ngifike ngishawe la ekhaya ngishawela ukuthi ngilethe umfazi la ekhaya yini ufuna ngenze njani mina Mbiza ngomfazi kuthiwa nginamasende ahlaza. Bathi ngiyithula ngase ngisho ukuthi ngamasende adlala bevele behlaye bethu. Bevula imlenze yabo. Nje akekho right. Nampo mama umbiza ngamahleza ngamasende. Yabo ugqoke impalishana umbiza ngamasende ahlaza. Ukapteni abantu abasanda amahlaza yabona into egqokile. Wena ukwazi ukuxolisa kumama wakho ngendlela umphatha. Mana ngichazele baba. Indaba oyichaza bayizwa. Nangithe ngixolisa kumama nginanga ngingise ezibhedlela yabo 17 years ngesibhedlela ngihamba ngifika ngivuka la ngo2 ngithi. Njenganje wenzani lapha ekhaya? Usebenza ini? Angisebenzi lutho ngizokwenzani ngoba uma ngithandela ukufunda mina. Uthi ufundile wena nje. Ngifunda ngithanga kaqedwe ukufunda ukuthi ngizo 83 ngopasa ngifundo zami ezu2. Usaya esikoleni? Angani mangisaya ngakho ngiyotshela uNkulunkulu mina yazi uNkulunkulu mina. Hayi kasageza Ngazi uNkulunkulu mina. Sengenza thangasa. Ukhokho mhlopha ngiphansi ngibani thize usikimi. Ngicela ukukhamba. Woza uzokhamba. Usazozwa ngawe wena. Ngicela ukukhamba. Usazozwa ngawe. Mina baba. Kubuhlungu impela kodwa ayikho lento. Bedela simnqabile manje kamfuni. Ayikho namhlanje. Kama. Ngiyeze. Ngithi ngibambe ibhloko. Ngibambe ibhloko ngabamba into yakho mina. Ngibambe ibhloko ngibamba into yakho. Matana zange ngivuse bozokuthama nini? Bothamela ngube. Ngisikhathi peace. Uya eMpumalanga. Konye indawo ibiza ngokuthi sesiyabuzwa. Siyabuzwa bayibiza ngokuthi Mgungundlovu. Yebo. Lokho bengenza thagqoke mama akhumule lokhana kushila. Oh. Ashintshe lokho agqokile. Yebo, noma engasakho. Senimthengele nempahla ezisha. Ngizokwenza njani? Okusho ukuthi nimprepareile musi. Ngoba akagezi unje. Oh. Akagezi. Uhlala nje. Ngingibekezelela ingane zakho. Hayi akunankinga maki. Hayi khululeka. Sizobe sinaye. Okay. Yeah. Bangithi ngiyagula kanje ushobani. Wena uyagula kanti. Ushobani. Wena uzibona ugula wena kanti. Uyagula wena. Asikhambe ukutshintshela ngani nje. Hayi asikhambe ukutshintshela ngani. Asingene ngapha egumeni. Asikhambe singakuyi. Noma la. Singakuyi. Mangibani thizo uyathanda. Wena uzibona uhlanya. Wena uzibona uhlanya. Yabona ekhanda ngidadi. Ngishaya ngamabhodlela yabona. Sabashayela. Buka amanzi ngithela amanzi ngofaka endisini lokuphela. Magwaya kangaka mfowethu. Ngiyibhemela mfethu ngiyawuthanda ugwayi mina mfethu ngiyawuthanda ugwayi mina. Uthanda ugwayi. Ngufebe ugwayi. Ngiyawuthanda ugwayi mina mfethu ngufebe ugwayi. So, kwayi ngiyawazi ukuthi Hello. mama sizotshela ngibhema into engaka amasaka amangaka lawo 4 ngenyanga. Badele. Uqhuyisa. La sadwele la. Ufuna ukubhema mbona? Kekale felo ngawo. Wathatha apha amagwenga. So, Yeah. amapilisi akakuphi? Okay. Uyabuza la mapilisi? Bali uthekithini. Awusawaphuzi. Wala wafuthi. Hawu. Phela ngifuna ukwayela lawo maphilisi. Ngifuna ukwayela lawo maphilisi. Hayi uthi ngaphuza impilo yami yonke. Hayi kitolo kifika moja mponcha kifika. Wamba nayo lento. Lembuzi. Uzongilwela lapha engiyakho. No rate that's AU yabo lokho sikuyelala safika AU yabo. Yabo AU yabo. Yes. African Union. Kuthi ngwala Ngaqoka sambe baba. Mina ngiyakudinga mara ngazi ngakuthola njani eMiddelburg yazi. Siyodlula eMiddelburg masuka. Namhlanje nikusasa futhi or namhlanje. Ngicabanga ukuthi sofika kamazi.
Ngidinga serious nginema-problem yasho. Ne. And ngiyakulandela mabafoni yakho. Hayi mangilandela into enhle leyo. Ngilandela kakhulu. Ayikondle. Yeah, ngiyabona manje sesi-KZN manje njengoba nibona basamgqokisa sihamba naye simlandele ubaba lo sapakisa. Ngiyabona ukuthi kumele uningithinte kule number engizobe ngiyifakile kule screen engisifakile ne-screen la ngifake khona nje kuphela enizokwazi ukuthi ningithole. Ngiyabona. Alright. Okay, ngiyabonga. Yeah. Mara ngiyabonga zangichabe nenkani kakhulu shemlo. Besitshele ukuthi uyoba nenkani. Hayi Jeanette, bengisitshele ukuthi siyothola umuntu onenkani. Hayi. Nokho. Akanayo inkani mara ke siyokhwela naye. Nangathi ngihleli ngapha eback seat bese angibambe ngentamo ngiyobona ngiyenze njani. Usho ukuthi angakwenza mara akakhombi njalo.